Magesi 0, Orlando Pirates 1. Igoli yena ke uMaswanganyi. Sinemzuzu eyisishiyagalombili umdlalo kuqalile. Kodwa Mfukeng uyazungeza ke Mfukeng. Mfukeng phuka, Mfukeng uyethinaza, phuka Mfukeng, ushaya ke pass, Maswanganyi bemvimba ke Maswanganyi, Sibelebele lakha washo umzi wendoda, engathi ngeke ushe nje umzi wendoda, uyangonga emva kwemizuzu eyishumi nanhlanu. Magesi 0, Orlando Pirates 2. Igoli lesibili uyena kafake uSibilibili, ushaya igoli lakhe lesithupha kumaBhakaniya. Incenga zapha kemabhakaniya ke Mfukeng, uthola ke uMaswanganyi, uMaswanganyi yasikaza ke ibhola lapha, uthola ke Sibilibili, zakhala isefe emva kwakhe uShabalala. Magesi 0, Orlando Pirates 2. Sibelebele sibheba ke ibhola manje kuyena ke Magesi, Magaqa bemvimba ke lapha yena ke Sibelebele, kuyena ke Premier League, banethuba bayuna lapha yena ke league amaBhakaniya. Bemvimba yena ke Sibelebele, Shandu kandaba but uthola ke Sibelebele, Sibelebele buyel phansi, Sibelebele nana ke thuba, corner kick. Njengoba ibhola baliphakamisa ngapha ke ibhola ke Mfukeng, elapha kuyona ke Magesi, Uyaliphakamisa ku-blindside, elivimba ke uSibelebele ke laphana ke i-Real Madrid. Mubanga, ah, bamvimba nje kalula ke uMbanga uSibelebele. Sibelebele shake itsamaya ke Sibelebele, nali ibhola nayo liphasa la kungekho khona kumdlali. 51 points now futhi ke njenge-Sundowns mangabe iyanqoba ke ngolwesibili, mangabe nawo amaBhakane iyanqoba ke imidlalo yabo emibili, kodwa ke umehluko i-goal difference. Nako ibhodlela uyeliphakamisa lapha yena-ke Siyema, thola ngapha ke Sibelebele, ethina Sibelebele, Sibelebele wasala phansi Sibelebele, wathi nompempe penalty, wathi nompempe penalty. Hey, angizange ngibone leya penalty. Ake silibheke le bhola, mbukeli, ake silibheke le bhola lapha yena-ke Sibelebele. Ake sibheke kwelinye ke uhlangothi. Hayi, la ngiyibona ipenalty mina, la ngiyibona ipenalty la, njengobona ke lapha Sibelebele lidraw ka 1-1 ne-Sundowns ke lapha ke eLoftus, njengobona ke lapha ke emva kwehora. Sibheka manje ke lapha ke uMbango ufuna lapha ke igoli elokubika nje ekhaya lapha ke yona ke iMagesi. Owawo ke amaBhakani, akodwa leya penalty azange ngiyibone ngempela, ngayimbuki leya eyakhe lapha ke uSibilibili le MC. Corner kick. Kodwa amaBhakani namawile ke league, mbukeli, kule season badlale kahle kakhulu lapha kubonaka amaBhakani, iKruger ne-TS Galaxy. Sibelebele, sihamba ke isikhathi ke, mbukeli, emva kwemizuzu engamashumi ayisikhombisa. Shiyani umile ke lapha ke, sibhekana la ke ibhola manje. Sivena la ke ibhola kuyenzeka lapha ke. Bathola ke i-throw in. Hayi, noma kanjani ke amaphuzu amathathu ihamba nayo lapha ke i-Orlando Pirates, mbukeli. Mariko njengapha ke Sibelebele nejubana ke Sibelebele, bamdlala kabi uSibelebele, itophuma yellow card ke lapha. Wathi unompempe ngabe usayihlupha Mbulasi, yellow card banikeze ke uMkoni. Kanti ke uMkoni ke yellow card ke yakhe yesine, angeke adlale bebedlala ke lapha ke neSiweleni. Yina ke lapha ke uMkoni. Bhekamise, ey, libamba nje ukhulu zethemba ibhola ke. Yinako uShabalala. Siyema. Jiya kamnandi madoda ke lapha ke. Appollis. Sibilibili.